Mlaleli wami ngiyakubingelela kuphi na kuphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yena ke yamathindo acaba izintombi zomqamela amehla khawanye baqamela imali uthi bowazi ngana kwethu ngoba sikuqala lokuqala la cela upress wona ke subscribe button ushare uphinde comment ukhuluma konke sicela ukuthi ulike ukusubscribe kumala ngane zakwethu siwenza ukuthi kube wena oqala uthola notification abakwa YouTube bekulethela indaba ezishisayo ngalo leli khasi la ekhaya kulo indaba umlandeli kaKhuzani oyisusile lapha na ku TikTok njengoba ekhulumile ukuthi ke iParis akeyithi ukudedelwa kancane cha ugxekwe indawo zombili waxaka ama-Blue Nation waphinde futhi waxekwa hezalo ke igcokama ukuthi cha awuyeke nje ingoma iyahambela ukuthi iyakushisa isho ukuthi iyakushisa kodwa ungaveli nje uyitshela ukuthi mhlawumbe uyasiza noma wenzani ngalokho okwenzayo kusho ama-Red Nation laba abaKhuzani bathe uyahlanya wena kahlahla uzazi ukuthi uyiliphi noma umi kuphi ngokukuma yibo la bantu ababulala ama-Blue Nation ekuthiwa abalandeli bama-Blue Nation kodwa ke bephinde bezokhuluma izinto abangazazi balwa abalandeli abemaningi nje ama-comment ahlukahlukene ku-video yalensizwa njengoba ikhuluma lapha na TikTok isho ukuthi cha iParis akeyithi ukudedelwa kancane idla umhlanganiso kumnandi mangabe insizwa zilwa kodwa ukuthi zilwa ngamandla alinganayo ukuthi nje ziyancoka lapha nalapha ngaphandle kokusho isikhathi sakho mlaleli wami ngicela ukuthi uyilalele lenkulumo yayo lensizwe ilalelisise ukuthi iyavuma ukuthi iParis inkulu okunomjolo kodwa ayifuni ukuvuma ukuthi le ngoma inkulu kodwa ivuma isinyelela ukuthi iParis inkulu okunomjolo ivuma saxeka yabo angisho nje kanjalo ukuthi ivuma saxeka kodwa ilalele lenkulumo ubese sihlangana kwi-comment section. Ma-Blue Nation sizwe sikhulu somculo kaMaskandi bafethu eyokugcina ke le video namhlanje engiyiphostayo sengiphoste kakhulu sengiphosta ama-video awu4 namhlanje eyokugcina ke le sengoze ngiphoste ngelinye ilanga. Ma-Blue Nation mina bengithi izinkabi zami nizongiphikisa kodwa uma ngibheda kulokho ningiphikisa uma ngibheda inkabi zami umbono nje bengithi mina aswayeke ama-Red Nation kulokho aswayeke bafowethu siwasupporte futhi sivotele nje ingoma kaMthandeni ukuthi ihlukanise unyaka uyabona bengithi mina iqhawe alingayifaki ingoma kulokho alingayifaki hayi ukuthi lizobe libaleka cha ake sizwise shem ihlupheki zenkosi ihluleki zenkosi ihluleki lezi ekuthiwa ama-Red Nation ngoba uma engase singabasupport bafethu angeke bawuhlukanise unyaka sizwe sikhulu sikaMaskandi ngikhuluma nama-Blue Nations nonke balandeli bakaMaskandi bengicela ukuthi iParis siyisupporteni ihlukanise unyaka sikwenzelani lokho siyabazwisa nje ama-Red Nation uNkulunkulu wami ukuthi nawo akajabule Nkosi yami ihluleki zenkosi ihluleki kaJehova nazo ke ijabule Nkosi ihluleki zala emculweni ohlulekile kabajabule nje nabo bafethu akekho umuntu ongazi ukuthi iParis nomjolo lowo mazingangena zombili uKhuzani uzohlukanisa unyaka akekho umuntu ongakwazi lokho ngisho isidomo esinjani siyazi ukuthi uKhuzani mayengafaka ingoma okhozini izohlukanisa unyaka hayi ukuthi izohlukanisa ngobuqhophololo nangenkohlakalo cha ingoba abalandeli bakaKhuzani baningi ngalendlela ukuthi noma ngathi iParis inkulu kanjani kodwa angeke ilishaye ivoti elingashawa abalandeli bakaKhuzani. Ayiphelile ivideo ngifuna silungise la uma ethi noma kungathiwa iParis inkulu kanjani kodwa angeke lishaye ivoti elingashawa uKhuzani ngichaza ukuthini lapha shuthi uyavuma ukuthi iParis inkulu ila khona kamanzi angene khona ngomsili ila khona nje amanzi angene khona ngomsele ke la kodwa akasiqhubeke noma ngathi iParis inkulu kanjani
kodwa angeke ilishaye ivoti elingashawa abalandeli bakaKhuzani. Ukhumbule ukuthi uKhuzani ulandelwa ngisho abathandi begqomu, ulandelwa abathandi behip hop. uKhuzani ulandelwa ngisho overseas. uKhuzani ulandelwa akekho umuntu ongamlandela uKhuzani eSouth Africa ngaphandle kwama-Red Nation. So uKhuzani mayingaphusha ingoma kuthiwa kunengoma kaKhuzani okhozini, ihlezi izovotelwa ngisho abantu abadlala igqomu, abantu abadlala o-hip hop, abantu abadlala o-jazz, o-pop music, bahlezi bezoyivotela. iParis angeke iwine noma ngathiwa ifeaturishe uNdlunkulu waseNkabi Record, kodwa zonke inkabi zika Big Zulu angeke zivotele iParis inolwa, angeke bayivotele. Bangavotela uKhuzani noma inolwa iParis, kodwa angeke bayivotele, bangavotela uKhuzani. Uyangidida-ke mesethi iParis noma ingalandulwa waseNkabi Records angeke izivotelwe, uzovotelwa uKhuzani. Uyithatha phi into ayishoyo? And it sounds like une-show ngayo ukuthi ngampela ingenzeka. Why abantu noma abalandeli njengoba sikhuluma sonke abafethu sabalandeli sonke njengoba sila, why manikhuluma nifuna ukuthi into nine-show ngayo noma kukhona i-evidence eninayo ngalokho? Because phela umthandeni ubambisene noBig Zulu, uBig Zulu futhi uyakhombisa ubambisene nomthandeni. uKhuzani ubambisene noBig Zulu, uBig Zulu uyakhombisa futhi ubambisene noKhuzani. Ubudlelwane baBig Zulu noKhuzani nomthandeni abuxegi indawo, akukho la khona omunye enzelela kakhulu, ngoba la kuze kube ngathi khona omunye wenzelela kakhulu ingoba uKhuzani kunebhizinisi elibahlanganisile noBig Zulu okuyibhola, la basuke bedlalisana khona ibhola la ngazo hip hop versus maskandi, gospel into efana naleyo. So why lo mjidi ethi mekhuluma ebese khuluma ebhedla kanje ebe ne-show? Guys, enye into kumele siyilungise, kumele uthi uma ukhuluma something, uma nje kuwukuthi imayelana nabaculi nani estimator noma khuluma nje kube ukuthi uyikhulumela, ungabi ne-show yezinto ngoba ezizinto ziyokumangaza ukuthi uyikhuluma. Asiqedanga ivideo, asiqhubeke. iParis angeke iwine noma ngathiwa ifeaturishe uNdlunkulu waseNkabi Record, kodwa zonke inkabi zika Big Zulu angeke zivotele iParis inolwa, angeke bayivotele. Bangavotela uKhuzani noma inolwa iParis, kodwa angeke bayivotele, bangavotela uKhuzani ngoba babalandeli bakaKhuzani, bonke abaculi behip hop, bonke abaculi begqomu, bonke abaculi beminye music, babalandeli bakaKhuzani ngoba uKhuzani uphinde abe umlungu kubo, abaqashe kuyigcwalisa. Uyabona amandla kaKhuzani eza ngegcwalisa umcimbi wakhe awasoze anqotshwa emculweni kaMaskandi. Ingakho iParis noma ngathiwa inkulu kanjani noma ingatrenda kanjani ayisoze yamnqoba uKhuzani makuthiwa kuyavotwa. Okay, enye into engifisa ukuyicacisa la, njengoba ethi abaculi behip hop bonke bangavotela uKhuzani. Abaculi behip hop banabalandeli, guys. Abaculi behip hop, they are not that millions akubonakala ama-views wabo laphana ku-YouTube. Abantu ababuka iy'ngoma zabaculi be-hip hop abantu of which abasapotha umthandeni ngenzeka, abasapotha uKhuzani ngenzeka. Uzokhumbula ukuthi kukancane uthola umculo we-hip hop ethi ucela uvotelwa somewhere. Ezinye zezinto lezo kumele iqashelwe le nkulumo yalo muntu uma ngabe nje ukuthi uhluzile. Angikho esayidini leGcokama kodwa ngoba yena ukhombisa usesayidini lamthandeni, mina kumele ngidefende ngala, ngibheka inkulumo yakho ukuthi i-right na noma i-wrong. Abantu abakuyibona abalandela i-hip hop, the very same people most abalandela uMaskandi. Just that ukuthi iy'ngoma zo-hip hop, iy'ngoma zolwazi ziyadlaleka zimnandi, iy'ngoma zojava ziyadlaleka zimnandi, nezo-Big Zulu ziyadlaleka zimnandi ngoba zinokufaka isintu laphana nalaphana. So angingathi ngoba uKhuzani ezama ukuthi umcimbi wakhe ube
u-include wonke ama-artist ase-South Africa ebese kube ngathi bayampraise. Abanye abaculi uba-invited because i-value yabo ingoba bane-fan base, okungenzeka ukuthi uKhuzani noma ngoba lo mcimbi sekuvelile ukuthi akona owaKhuzani, umhleli womcimbi obonayo ukuthi no, we need more people ukuthi bafike emcimbini, so ukuze sibathole kumele si-engage nabaculi bakwamanye ama-genre. Yabo, lokho ukuthi umcimbi wabona kaKhuzani, umcimbi uKhuzani wenziwe as a face, umcimbi kunabantu aba-behind aba-owner lowo mcimbi. Asikho kodwa lapho, asiphinde siqhubeke ngane zakwethu silalele. Ngeke. Ingakho-ke mina bengithi ma-Blue Nation ngoba siyakwazi lokho. Mase bekhohliwe siyobakhumbuza. Mase bekhohliwe sebedakwa, sebechomela thina siyobakhumbuza. Angithi sikhona, umlando siyawazi, siwuphethe ngezandla, ugcwele amaphakethe, siyobakhumbuza. Mina bengithi ake sibasupporteni bafowethu. Ake bawuthathe unyaka kulokhu, bawuhlukanise. Sibavotele nje, sibavotele. Ngeinhliziyo ezinhle futhi inhliziyo ezimhlophe sibaprovele futhi sibabonise ukubavotela kwethu masithanda. Mawuthanda nje ubabonise, wenza screenshot ukhombisa ukuthi uyabavotela, wenza screenshot ubabonise ukuze bezobona ama-Red Nation ukuthi emculweni kaMaskandi ubumbangi abusho inzondo. Ubumbangi busho ukuthi busho lento efana nakuyisokha. Abusho inzondo ukuthi ngoba angisupport umthandeni, hayi ke umculo wakhe angisawudlali, hayi ke angisamfiseli okuhle, cha. Siyamfisela okuhle umthandeni. Ingakho lokho bengicela ukuthi sikukhombise ema-Blue Nation ngokuthi iqhawe lethu alingayiphushi ingoma okhozini, ngoba siyazi ukuthi uKhuzani mekwafaka ingoma okhozini izowuhlukanisa unyaka. Bengicela mina ama-Blue Nation ukuthi ake siyeke iParis, ake sizwise ihluleki zenkosi ama-Red Nation, ke sibazwise ukuthi kunjani nje ukuwina. Ke bawine nje kanye bafowethu, abakazi bawine labantu selo bazalwa. Ake sibawinise nje, iqhawe lingayifaki ingoma okhozini. Bekuyileso bafethu isicelo sami. Uma ngabe sibhede isicelo sami bafethu, ngicela ningicorrecte. Kodwa uma ngabe isicelo sami siwumbono omuhle, bengicela ukuthi niphushe le video ifike eqhaweni uKhuzani ayizwe le video. Besicela ukuthi ake angayifaki ingoma ngoba vele siyazi ukuthi mekwayifaka uzohlukanisa unyaka uKhuzani. Besicela ukuthi angayifaki. Ke sizwise nje ingane zabantu ihluleki inkosi yami ama-Red Nation. Ke sibazwise ukuthi kumnandi kanjani ukuphumelela. Sibathestise nje kulokhu bahlukanisa unyaka. Bengicela mina bangalode bekhomba into engekho umuzwe ethi mina ngawuhlukanisa unyaka, esho labo top 20. Esho labo top 20 laba abenziwa onjinji lapha njalo ngemgqibelo athi wahlukanisa unyaka. Ake sibezwise bafethu the real ubumnandi bokuhlukaniswa konyaka originally. Ke sibazwise nje ngamabomu, iqhawe lethu lingayifaki ingoma, siyeke nje iParis ifeze lendlela eyiqalile iphumelele bafethu, ihlukanisa unyaka. Siwabongela ama-Red Nation ngengoma enkulu, sibeke nje eceleni indaba yobumbangi nobulandeli ukuthi vele siyantalabha ngendlela kodwa yobulandeli. Manje ake sikhulume nje bafethu iqiniso, inhle imnandi Paris, iyatrenda, inkulu ingoma enkulu. Asisupporteni bafethu, asisupporteni. Mina ke vele kade ngayisupporta, ngiyayidlala nje, even ngisho kuma views ku YouTube bengiyidlala nje up until iqhawe lami likhipha umjolo ke ngayiyeka ukuyidlala, ngayidlalela umjolo. Uyabona, so bengithi mina bafethu iqhawe alingayiphushi ingoma okhozini. Ke sivumela umthandeni umfoka amanqele ahlukanisa unyaka naye njengeqhawe ukuze sizokwazi ukuthi iqhawe lethu malishana nomthandeni lishana nensizwa yangempela naye sike yahlukanisa unyaka.
ngoba njengamanje it like uGoliath ushayana noDavid umfana omncane ongazilutho ongakaza nqobe lutho uyabona it like iqhawe lethu lidlala ngengane uyabona so ake simiyeke naye akathole nje isicoco esithile khona sokwazi ukuthi iqhawe lethu malishaya umthandeni lishaya insizwe nesicoco bekuyilesi sicelo sami ngibonga ithuba Angazi noma mina enoyithola kabi lento. Ngasekugcineni kuyavela ukuthi lo mjida uyayivuma iParis ukuthi inkulu futhi abantu bayayithanda njengoba esho ukuthi naye ungomunye wabantu abayilaleli iParis. Kodwa kwakhipha iqhawe lakhe waselandela lona. Uyakuveza ukuthi ushuthi yena usupport uKhuzani. Kodwa ingoma le iParis imnandi. Mlali wami ngaphandle kokumoshela isikhathi ahlangana lapha no comment section ngizwe ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ngivumele ngibambe le video namhlanje kodwa ngaphambi kokuba ngibambe ngicela subscribe, share uphinde comment ukhona konke like ivideo yethu ukusubscribe akumahhala usikwenza ukuthi ube wena othola notification uma bese ufaka la ivideo ehamba phambili eshisi ikhotha ngane wethu angibambe le video ngibambe kwi video elandelayo. Thank you.